Sanibona abalandeli baleli khasi. Lo okhulumayo ugogo udla ngamandla. Ngike ngisizeke ngokuchaza amaphupho. Namhlanje ngifuna nje sibheke ukuphupha ungena endlini ongayazi wena. Ongayazi noma engathi engaziwa. Shuthi noma lonke umuntu ngizothi nje sibheke ukungena endlini ongayazi. Singabheka ukuthi-ke ukungena endlini ongayazi kuvame ukuhambisana nezinto ezintsha empilweni yakho, izinguquko, singasho ukuthi izimfihlo ezizovezwa. Lokho kuhlobene kakhulu-ke nokuphila kwakho kwangaphakathi, imizwa yakho kanye nezinhlelo zakho. Ngingasho ukuthi futhi kuhlobene nemicabango yakho. Indlu-ke miyinhle, ihlanzekile futhi inkulu. Singabheka ukuthi kuwuphawu lwenhlanhla noma amathuba amasha noma ukuphumelela, impumelelo ezayo empilweni yakho. Singabheka ukuthi indlu-ke endala noma isiwohlokile, singasho ukuthi igugile noma ivuza noma injani, imigugile nje. Singasho ukuthi kukhombisa-ke ukukhathazeka, izinkinga ongazibona zisondela noma izifundo okumele uzifunde empilweni yakho-ke. Singabheka ukuthi ukungena-ke endlini enkulu enamagumbi amaningi. Uma ngisemagumbi ngingasho ama-room noma amakamero, okanye ba-understand ukuthi yini amagumbi. Kungasho-ke amathuba amaningi azovuleleka empilweni yakho noma izimfihlo ozozithola empilweni yakho. Uma kuwukuthi khona into ofihlelwe yona nje, mhlampe kusuke sekuyisikhathi noma kuyisixwayiso abantu abadala bakukhombisa ukuthi okuningi okufihliwe usuzokwazi, noma la kade ufuna ukuphumelela khona uzobona nje hayi bo uthi uzama lokhu kwenzeka, uthi uzama lokhu kwenzeka, uthi hayi bo akuvamisile ukuthi ngizame izinto ey'ngeke vele y'phumelele konke. Kahle kahle ngingasho ukuthi suke kuzokuchuma noma kuzokuvuma empilweni yakho. Uma-ke indlu-ke imnyama yasabeka, kungaba isixwayiso-ke sokuthi kunento efihliwe kuwe noma kukhona izinto ongakazazi ngokuphathelene nezempilo zakho. Singasho ukuthi nezinto ongakuzazi kodwa mhlawumpe kumele uzazi ey'fihliwe-ke empilweni yakho, okumele ukuthi wena uzama ngazo zonke iy'ndlela zokuthi ugcine lezo zinto uzazi, wenze imizamo. Uma-ke uzizwa-ke ukhululekile endlini ongayazi, kusho ukuthi uzongena esigabeni esisha sempilo yakho esizoba nenjabulo nokuthula nempumelelo. Kuyiphupho-ke eliphatha izinguquko, amathuba amasha, izimfihlo noma izifundo ezibalulekile empilweni yakho okumele uzifunde noma uzazi, noma kuyiphupho engasho ukuthi likuphathele ezinye izinto futhi okumele umbuleleke kuzona uzazi ekuyixwayiso. Lonke-ke iphupho-ke ngiye ngisho ukuthi alikho iphupho elingasho lutho kuwena, noma ngathiwa iphupho ngathi wena hhayi elenyongo. Ungathi uma uthola incazelo yakhona, uthole incazelo yakhona mhlawumpe kuyincazelo enhle noma kuyincazelo nje enesixwayiso ukuthi kumele kube khona izinto okumele uy'bheke empilweni yakho. Lonke iphupho oliphuphayo kumele ukuthi uthole ukuthi lelo phupho kungabe liqonde ukuthini.